Ngiphinde nginibingelele ingane zakwethu, kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina ingane zakwethu yabona. Bengifisa ingane zakwethu mhlawumbe ukushare nanti izwi lenkosi lapha kuJohn chapter 14 verse bani verse 6. Uyabona? La ingane zakwethu ngenzela ukuthi kule ndaba lena okay. Kule ndaba le before ngilifunde leli verse leli ingane zakwethu. Khona indaba engifuna siyicacise la yabona ukuthi ziningi indlela abantu emhlabeni njengoba siphila nje. Sizinkumbi emhlabeni sahlukahlukene ngobuza yabona esiya ngayo uNkulunkulu yabona. Ziningi singabantu indlela esiya ngayo uNkulunkulu yabona, kodwa manje iyodwa kahle indlela okumele ngabe bonke abantu abadla iphalisha umhlaba wonke jikelele baya ngayo kuNkulunkulu yabona. uNkulunkulu wadala izwe nomhlaba, uJehova igama lakhe yabona. Kodwa manje ziningi, abanye baya through uShembe, abanye baya through uBuddha, abanye baya through Allah, uMuhammad yabona. Abanye baya through uShembe, abanye baya through uLehanyana, abanye baya through abantu bakuba sebashona amadlozi ethi umuntu hayi mina mangifuna something ngiqale ngicele kumama osashona uzothatha impendulo yamayise uNkulunkulu bese ngiyaphendulwa. Yonke lento le yabona, ziningi indlela abantu uJehova baya kuyo ngayo yabona. Kodwa njengamanje la ngizofundela enye ivesi ingane zakwethu elichaza ukuthi uJesu Kristu iyona ndlela okumele ekumele siye ngayo uNkulunkulu, noma umuntu odla iphalisha emhlabeni uxhumana nayo ngoJehova. Ngiyangibamba la ngihamba khona manje. Okay, ake silifunde ke ingane zakwethu. Ake silifunde. Lana ngizoqala ngifunde ku5 bese ngiya ku6 yabo. Lithi Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, so how can we know the way to get there? Lo umfundi kaJesu ubuza uJesu Kristu uthi inkosi uJesu siyabona njengamanje uJesu ayesezohamba la emhlabeni esezofela izona ahambe ezulwini. Uyasho ukuthi uJesu Kristu siyakuza ukuthi indlela, siyakuza ukuthi uyahamba, thina siyazi indlela yokuyezulwini nendlela esophinde sixhumane nawe ngayo. Yabona uJesu ke uThomas lo ubuza uJesu uthi Jesu thina asiyazi indlela la, asikwazi la uya khona, so singazi kanjani indlela eyakhona. uJesu nangesephendula ke la ku verse 6, uJohn njalo chapter 14 verse 6 yabo. uJesu uyaphendula uthi Jesus answered him, I am the way, the truth and the life. No one goes to the Father except by me. Nangoba uJesu Kristu seyaphendula manje, uphendula umfundi wakhe kade ethi indlela thina siyazi eza kuwe yabona. uJesu uyaphendula uthi mina ngiyindlela, uzisho yena uJesu Kristu yabo. Uthi yena uyindlela yokuza kubaba, ngoba singabantu sona uNkulunkulu yabo. So indlela esingaxhumana nawo ngayo ngoNkulunkulu nokuthi sithethelelwe izono, sithethelelwa through Jesus Christ ingane zakwethu yabona. Ngithi ngicacise leyo. So nangoba uJesu uyaphendula uthi mina ngiyindlela, kusho uJesu Kristu, bese ethi neqiniso yabona. Ethi iqiniso ephinde futhi ukuphila. Ngizochaza ukuthi uchaza uthina uJesu Kristu bese ethi bese ethi akekho ongeza kubaba ngaphandle kwami, kusho uJesu Kristu yabona. Okay, uJesu Kristu number 1 mayethi uyindlela, ochaza ukuthi ungena ezulwini uyongena ngoba uphendukele kuJesu Kristu. uJesu Kristu uyindlela, aphinde abe iqiniso. Mayethi uyiqiniso ingane zakwethu uchaza ukuthi onke amazwi akhulunywe uJesu Kristu emhlabeni ngezwi lakhe labhalwe lapha arekhodwe lapha ayiqiniso ingane zakwethu. There is no way ukuthi uJesu Kristu uyasikhohlisa. Masithi uJesu Kristu wafa wavuka, asiqamba amanga, naye akaqamba amanga ukuthi wasifela efela izono zethu for wafa wavuka yabona. So mayethi uyindlela number 1, indlela esingena ngayo ezulwini songena ngoJesu Kristu, aphinde ethi uyiqiniso amazwi wakhe esiphila ngayo la emhlabeni okuyizwi lenkosi iBhayibheli kuyiqiniso ngendlela bese ethi ukuphila. Mayethi ukuphila ingane zakwethu ukhuluma indaba yokuphila akakhuluma indaba vele ngiyaphila njengamanje yabona, ngiphila ngayo uJesu. Mayesethi ukuphila usekhuluma with the next life, ngempilo ezayo yabona, ukuthi uphinde abe ukuphila ochaza ukuthi uyothi mawufa la emhlabeni ukhona ukuthi uyongena ezulwini, ungayi esihogweni ngoba isihogo sukufa kwesibili. Ingakho uJesu Kristu uza ukuthi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uyasho ukuthi ukuphila yena mawufa la emhlabeni uyahamba uyongena ekhaya ezulwini yabona. Ukuphila ezulwini yabona, akasukho ngoba bonke abantu abangabe ngene ekhaya ezulwini abaye esihogweni bayobe befa, bayafa lapho. Isihogo sukufa kwesibili, second death yabona manje. So ngizamuna nayo ingane ukuthi indlela esingeza ngayo, esiza ngayo uNkulunkulu ingane zakwethu is through Jesus Christ. Ayikho emadlozini, ayikho kubantu bakithi asebashona, ayikho koShemba, ayikho koLehanyana, ayikho koMasango, ayikho ngababala ngamagama, ayikho koMuhammad, ayikho koBuddha, ayikho kubo bonke labantu abaclaim ukuthi kumele sithanda isikhothame ngaphansi kwabo ukuze sixhumane noNkulunkulu. No, indlela esixhumana nayo uNkulunkulu nesithethela ngayo izono uJesu Kristu ingane zakwethu owafa efela izono zethu yabona. So iloko ngathi indaba ethi ngicacise Matthew John chapter 14
verse 5 no-6 wafunda omabili amavesi engane kwethu ukuthi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ongangena ekhaya ezulwini ngaphandle kwakhe, akekho ongeza kubaba kaJesu ngaphandle kwakhe uJesu Kristu. Uyiligede ngane kwethu. Ngiyabonga niphile nibe nosuku oluhle.